sikhona-ke la emathafeni e-Ward 8 kuyona-ke i-Dream Cup. Njengamanje nginohlulwayo umfoka Mkhize uKhabazela amadoda. Sizwa kithi you've been part of i-Dream Cup. Mhlampe nje ake ngiqale ngikubeke before ngikubeka njengesikhulu ngikubeka njenganomuntu oparticipate-ayo kakhulukazi ey'ntweni ezenzeka emphakathini. Kusho ukuthini kuwena ukuthi continuous lokhu uyingxenye ye-Dream Cup? Angibonge kakhulu kubaxhasi. Yes. Kusho into enkulu kabi nje nokubabonga nje abaxhasi ukuthi basheze besijabulisa njalo ngalo suku le-Youth Day. Yes. Besheze besibizela nje ibhola ihlangane intshuze ingabe uvanzi ithulise idakamazweni. Sibonga kakhulu nje lokhu besikhumbule njalo unyaka nonyaka. Sikhulume ngawe-ke as umuntu obuye kube nama-team oba at the forefront of wona. Ugcine-ke futhi uphuma nayo iZamani. Bekusase early kodwa ususemnyango. Uphatheke kanjani? Akuhambanga kahle futhi nje ukuba segemini yokuqala nje thina kade sivula i-arrangement ayibanga kahle nje sibe nenkinga niyazi ukuthi sibuyisa nje ugesi la kaMgayi kube nzima nje ukuqoqa abadlali ukubathola kodwa angibe happy indlela abadlale ngayo izolo siphumile ngo-2-1 orefa basiphathe kahle kakhulu sibonge kakhulu ngoba sibona ubuso obusha kodwa cha kuyibambe kahle basikhumbuza labo badala kodwa nabo futhi simasibheka nabo cha badlalisa kahle impela batshengisa ukuthi ba-professional. Imithetho ya-FIFA bayilandela abanandaba nongathiwa hama ezabalandi kodwa isinqumo besithathile besithathile ukujingi nje ubona ngisithandiswa iloko nje ukuthi nje abathathiswa abawuthathi isayidi labalandi bathatha isinqumo besithathile nje phela badlalisa kakhulu. Baphumile-ke abantu bazobuka ibhola izolo bebekade bekhona nanamhlanje basaphumile kusho ukuthini? Kusho okukhulu kuthina la emathafeni nje ukuthi sibonga kakhulu i-support esithola kubalandeli nokuphuma nje kwabantu kodwa siwabonge phela nama-team endawo ukuthi kule game abangile ukuthi i-tournament ibe impumelelo nje ukuthi abe ingxenye abe maningi kakhulu. Thuka Mbiyane le mathafeni ngithi kutholakala ama-team ngithi awu-4 kaMgayi mabili yakaKlageni. Ngiyabona nje ukuthi sikhulu i-tournament ukuthi izikhulu bandla ziyazama kodwa-ke ngasho ngithi abaxhase nabo bayidlalile indima enkulu ngoba ngithi ukumemezela kwabo emva kwephasika baqale lapho ukuthi kujoyina abantu bayilungisela abazama ukuthi baphikithe lokhu khona bajikijela. Sibonge kakhulu nje kubona ukuthi nje bayikhiphe early kule game i-tournament ukumemezela ukuthi ijoining nini sakwazi ukuthi nathi sihlanganise izimali zethu. Ukuba-ke ingxenye ye-Dream Cup ekuyi-tournament ekhula minyaka yonke kusho ukuthini kuwena? Sibonga kakhulu nje ukukhula konyaka nonyaka ngoba nje lokhu yabakhona ngihlezi ngingxenye yabo sibona ukukhulu nje ukubambisana. Kunomuntu futhi engeke ngimkhohle obanga ukuthi kube impumelelo akahlani nathi beshala ama-truck eleko Free State usobancancane nengcobo. Umfica senze yonke into lana ekudwebile ground elekela abaxhasi ngoba phela bahlala kude abaxhasi usifuna nezibonds kodwa abafika yonke into si-arrange-iwe nje ngendlela. Simbonge ukuthi angadeli siyamazi sakana team kodwa nje nokuthatha i-sport endaweni uyaxhumana nathi uyacela ukuthi ngicela ngilekele bafowethu silungise isibuka kuxhasa umxhasi mefikile simnike phela iqhazana ukuthi simlekele ukuze ehleze ingxenye yethu nomuntu asho ukuthi lapha emathafeni evinginikwe i-support bengifika sebengenzele yonke bedwebe ama-ground befake ne-nets uyamjabulisa yena lokho usponsor ukuthi nje la abantu balipile ibhola balithanda. Sibonga kakhulu nje ukubambisana kwethu nabo nje. Ganza kwethu sibonge.